Sasho sangena thina singalala endleleni neindaba ze1 KZN TV. Nazo ke zona esithi izo ezihamba phambili namuhla. Beyiqinile zokuphepha eMabhida eThekwini. Bekulindelekile ukukhethwa kwaMaroma. Kanti bahlinzekwe ngeinsiza osomabhizinisi eTilehe. Sanemukelene nabakambombosho omnyama kwindaba zethu ze1 KZN TV. Beqinisekisiwe zokuphepha ngaphandle nangaphakathi kwenkundla Moses Mabhida eThekwini kulandela ke ikhalaza eziningi zabantu abangathola ngamathikithi okubuka umdlalo wamanqamu weNedbank Cup. Lokho kulandela imibiko ebiyisabalele enkundleni zokuxhumana abantu besabisa ngokuphazamisa lo mdlalo emva kokungathola amathikithi okubuka lo mdlalo athengiswe aphela. Uqiniswa kwezokuphepha emgwaqeni engenayo nophumayo eduze nenkundla zemidlalo eMoses Mabhida kubonakale kuthela izithelo ezinhle njengoba ngabanganingi igameke ngezinhle ezibikiwe ngokwamaphoyisa osungana namhlanje kuvelile ukuthi uyedwa umuntu oboshiwe otholakala edayisa amathikithi waphindwa watholakala lama-tax abantu abasebenzela izinkampani ebekade isebenza eMabhida osungana namhlanje. Umdlalo uqala ngokugamanxa kwehora lesithathu wase uyaphela ngescore sika 2-1 la khona iKaizer Chiefs ikwazile ukuthi iwine ngo 2-1 iscore. Siphinde sathola ithuba lokwasi sikume nabalandeli bazokalisa kanje ukujabula kwabo. Isiphathe kahle kakhulu sisingenqamba manga ezokuphepha beziqine kakhulu. Even though kube nzima ukuthola amathikithi kodwa i-experience yala ibe mnandi kakhulu, kumnandi kakhulu. Today, South Africa Yogo will be happy. Now the whole South Africa will be happy for the whole week. Thank you, Makosi. Thank you, Makosi. Thank you, Makosi. I love you, boy. Igame ngiyibone ihambe kahle kakhulu noma sihlulekile nje kodwa next time akunankinga bawinile ithuba bekunelabo siyabonga. Usake phuma epitrative hey sitrayile but icoach wabona naye usidlisile kanti ukhipha number 8 yethu wabona and Makhawula nguye lo muntu lo mabimbila lapha emuva wabona manje mamkhipha lapha ufaka Dlamini iDlamini angamakhe wabona umuntu yakho wafuna uthatha ibhola wabona manje usibulalile coach yathini wabona na 10 years no cup ene manje bana 9 years ngoba bayitholile le Nedbank sithi Mswahla ikhulele phezulu iyekele kudlalela lize eNatural akunani next you thank you all the way from Joburg to the branch. Ungqongqoshe wezemidlalo kuzwelonke uGayton Mackenzie kanjalo nongqongqoshe wezemidlalo kulesi sifundazwe uMntomihle Khawula undunankulu wesifundazwe kanye nezinye izikhulu bezikhona enkundleni yezemidlalo ukuzobuka umdlalo. Ngudebo Sibisi wesindaba ze1 KZN TV uChannel 261 ngiseMoses Mabhida eThekwini. Ukhethwa kaPapa omusha wamaRoma Katolika uPapa Leo we-14 bekuvele kuyinto ke elindelekile ngokusho komhlazi wezombusazwe uDokotela uZakhele Shamase. Lo papa ogama lakhe ngempela lenguRobert Prevost waseMelika ukhethwe njengopapa omusha nomholi webandla lamaRoma Katolika kanti umenyezelwe esixokweni eSt Peter Square eRome kwelamantaliyane kanti kukhethwe njengopapa kokuqala waseMelika emlandweni weminyaka eyizinkulungwane 2 waleli bandla. UShamase uthi igama likaPope beliveleke kukhulunywa ngalo ngakho ukuqoka kwakhe akuthusanga bevele kulindelekile. UShamase uthi unethemba lokuthi ke uzolandela izinyathelweni zikaPope Francis ongasekho ekuphatheni nasekuletheni ukuthula. Kwasikazwa naphambilini ukuthi ngenzeka aphume eMelika ngenzeka aphume eAsia njengoba lonephume eSouth America ngoba uyabona amakatholika ajikeleza manje umhlaba kwangokuqala ukuthi uPope Francis okhothe odlule emhlabeni aphume eSouth America eArgentina so
manje ke njoba sekhona uphupho uphuma eAmerica kusho ukuthi yabona ukuthi amakatholika ajikeleza wonke umhlaba engeke usimangaze ukuthi emva kwakhe kuzoqhamuka uPapa ophuma eAfrica okungaba into enhle futhi mayiphuma eNingizimu Afrika kodwa yobe phuma eAfrica isekwinto ecacile leyo mangenzeka ngaphuma eAsia kodwa usinikeza ithemba ngoba uthema eqala inkulumo yakhe eyibongela waqala ngesibusiso waqala wahamba emazweni kaPope Francis uPope Francis besimazi ukuthi umuntu o down to earth umuntu obeyisidlamlilo sabantu abampofu ehambisana nabantu abampofu engazwani nokuhlunyezwa kwamalungelo abantu kodwa sithemba ukuthi yena ke futhi uzohamba enyathelweni zakhe uPope Francis kodwa futhi uzoba nesandla siqinaqine kakhulu empini elapha ko-Middle East azama ukuletha ukuthula azama ahambise isibusiso eMiddle East ube khona ukuthula ahambe isibusiso nokuthula nentuthuko nempumelelo emhlabeni wonke jikelele. uShamase Paulo ngokuthi leli bandla belikulungeleni ukuthi libe nophopho ibala lemnyama uShamase uPaule wathi ke akusekude kodwa ke sekuseduze ukuthi kwenzeke. Sibonile kukhona nama candidates aphuma eAfrica umuntu omnyama bekuhlongoza nophuma eGhana nophuma eKenya ubone ukuthi hayi engazathi manje ngahle bekhona ushintsho olukhulu ngoba besibona phela ukuzungeza kokukhetha koPapa ukuthi ngathi amaRoma Katholika ayakuzungeza lokho kwaqala nqa ukuthi bekhona umuntu ophuma eSouth America eLatin America bekuzoba kuqala nqa futhi makuzoba khona umuntu ophuma eAfrica kodwa uyabona ukuthi kuseduze khona bekulindelekile ukuthi kuhambe nendlela okuhambe ngayo ngoba njengoba besishilo nje amakatholika asenayo lento le yoqinisa imithetho nanokuthi asisho ukuthi ubandlululo kodwa sisho ukuthi kusekhona lokho ukuthi bona abayi ngebala baya ngokuthi emkhulekweni wabo naseceleni kwabo uNkulunkulu isandla sikaNkulunkulu through Simon Peter nabo bonke abangaphambili kwalokho bakhomba abani laba bekhona vele bekukhona ukuqagula ukuthi ngahle bekhona umuntu waseAfrica bekukhona ukuqagula ukuthi ngabe bekhona umuntu oqhamuka eAsia abezobhusa iSouth Cooperation globally beqagula ukuthi khona vele bekhona beqagulile ukuthi uzoba ngahle kube yilo waseMelika nangempela kwawo yena kodwa hayi ngoba beqageliwe kusho ukuthi bese kukhombe isandla konke ke lokhu kwenzeka ngemuva kokushona kaPope Francis oshone ngenyanga kaMbasa eqine ukugula kanti kube kuba nokhetho lokukhetha uPope omusha koCardinal abangu 133 ikhulu elingamashumi-33 abebenelungelo lokuvota bebelikhulu nesishiyagalombili abagcotshwa nguye uPope Francis ongasekho. Lesigezi ndabazi 1KZN TV nginguSamgeliswa Nqulunga Richards Bay. Kunekele ngeinsiza kusebenza kwosomabhizinisi abehlukene ngaphansi kwamasipala aseMadlangeni etile okanye Utrecht enhla nesifundazwe kwaZulu Natal. Lokho kwenzeka ngesikhathi ke kuqhubeka umhlangano wentuthuko edidiyela kwamasipala wesifunda amaJuba kanjalo nomasipala waseMadlangeni. Imeya yomasipala wesifunda amaJuba uThembelihle Mthembu uthi bazonikela ngemali engangezinkulungwane ezinhlanu kosomabhizinisi abahlonziwe. Okay kwenzeke with the regard kosomabhizinisi baye ba-apply kwamasipala mabe apply befaka icelo siyayisenza i-database bese sibona i-budget esinayo ukuthi khona uku-accommodate osomabhizinisi abangaki uma ukuthi ba-100 sikwazi uku-accommodate u-20 siyayisithathe lo 20 sufithe kuleyo budget bese su-stretch out kwi-database ukuze ngokulandela sizokwazi futhi ukuqhubeka nalaba abasale ilolo hlelo esilwenzayo namhlanje nje sizonika ama-informal traders isamba semali umuntu eyedwa sika 5000 sizophinde sinike futhi osomabhizinisi laba abaqoqa inkume insiza kusebenza eziphelele eziphephile nawo yonke imaterial ongayicabanga. Kanti imeya yomasipala eMadlangeni uthi bazoba nezinye izingxoxo nosomabhizinisi ukuze bethuthukiswe. Inhlelo eyikhona sike sayixoxa ke nabo sibabizile ngoba siqale ngabo ngaphambi kokuba size lapha kule IDP ekhona siqalile sa engage nabo sabatshela ke inhlelo ukuthi okokuqala sizokwenza ukuba sibabize sixoxasene nabo sibethulela ukuthi isambe esikhona esibabekele sona ngoba lapha ngivele sadidiyela konke ngokwebudget yehhovisi likaMeya sizobahlahlela kahle ukuthi ngokwesamba esikhona sokuzobathuthukisa inkece engakanani ukuthi sibalekelele bese kuthi ke labo abazoqala phansi
zikhona izinhlelo esisebenza ngazo ngokwehhovisi lakwa LED kuma programs esuke siwathola kuma department. Labo ke sesibalekelele kakhulu, sikholelwa ukuthi okwethu njengamanje ukuthi osomabhizinisi esesibalekelelile ngesamba semali e500,000 ngokwehlukana kwamabhizinisi. Khona manjalo baseveza ukuba kulentuthuko edidiyelwe beyethulwa babe nesabelo esincane kwezikagesi. Indaba kagesi abantu bahlezi bekhala. Cabanga ukuthi umphakathi waseMadlangeni u75% unawo ugesi. Ilezo indawo ezisemakhaya leze sacela futhi nakhona ukuthi njengoba sinesabelo mali esincane ngokugagesi bonke abantu sizothi masiqeda ukusebenza sesithole esinye isabelo abantu bazothola nje bonke ugesi. Kodwa nje ngiyaqinisekisa ukuthi nje as we speak njengamanje ugesi endaweni eningi zasemakhaya nalezi indawo ke esingazange size siyifake kwi-budget kodwa ke zizowuthola ugesi njengoba sikhuluma nje endaweni zasemakhaya. Sabacela abantu ukuthi kulezi indawo esibukayo ukuthi asikeze ukufinyelela manje ukuthi ugesi sowufake. Sacela ukuthi ababe besebenzisa uhlelo lamasola esaba provider ngawo bawemukela. Engikholelwa ukuthi laba bathi ugesi abakawutholi kuyiqiniso kodwa abantu baningi baseMadlangeni especially umphakathi wasemakhaya ugesi usunawo. Kubi kuthobeka Dladla endabeni ze1 KZN TV ngiseMadlangeni. Ake sithi ishelele itoro nenabeselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke izona esithi izona ndaba ehamba phambili namuhla. Beyiqinile zokuphepha eMabhida eThekwini. Bekulindelekile ukukhethwa kwawamaroma. Kanti bahlinzekwe ngeinsiza osomabhizinisi eTilehe. Umndeni wakaMajole egama lakhe eqina Bhawude ogwini oseningizimu kwaZulu Natal ucala ukufundisa indodakazi yawo edukile neminyaka engama-29 obudala uAmanda Nzama. Ngokusho kamama wakhe kuBusisiwe uMajole uthi uhlalele kovalweni njengoba umntwana wakhe angamazi ukuthi kukephi kuze kube manje. Uthi ke wagcina ukumbona ngamehlo enyama ngesikhathi emphelezele ogibele eThekwini ngenyanga kaMasingana zili-15 kuwona lo nyaka 15 January 2025. Ukhihle Sikanandi umzali wesifazane wasegama lakhe eqina Bhawude ogwini oseningizimu nesifundazwe kwaZulu Natal othi unovalo lokuthi umntwana wakhe kungabe usaphila yini lapho ekhona njengoba sesisidi isikhathi alahleka. uAmanda Nzama oneminyaka engama-29 bagcina ukumbona ekhaya ngoJanuary 15 kulo nyaka ephinda eThekwini lapho esebenza khona. Umzali wakhe uyachaza. Ngikuhlungu nje kakhulu ngoba Amanda ngamgcina ehamba ephinde eThekwini sola ngalolu langa sangiphinda buye kuze kube manje. Amanda bezithandela nje ukuhlalela la kumnandi khona ezithandela nabangani nje kodwa bengakaze angabuyi la ekhaya. Bebuya nje ngaso sonke isikhathi aphinde futhi asho ukuthi hayi ma sengihamba ngoba nangosuku ohamba ngalo ngamkhapha ngajika lapha phesheka egarage ngabuya athi mangizobuya uzama ukwenza ikhadi ukuze mase ngiholile ngikufakela imali ngamgcina ngalululanga. Eqhuba uthi kwafona intombazane ibihlala naye endlini eThekwini yathi uAmanda usuke kuyena ethi uza ekhaya kodwa akafikanga. Uhambe ngoJanuary mhla 15 angabuyi ke masithi siyamzama efonini akatholakali. Naku-ke bese kufona intombazane ithi right ihlala naye endlini ithi bona isikhathi seside kanosukele eThekwini ngomhla ka9 March ethi uza la ekhaya. La ekhaya akaze afike kuze kube manje. Uhlengezela izinyembezi wakhala wathi kuningi okusekhanda lakhe njengoba abantu bekhuluma izinto eziningi ngokuthi umntwana wakhe kungabe ukuphi. Mina nje sengicabanga nezinto eziningi angazi manje banye baqamba namanga bathi babonakala ko Eastern Cape abanye bathi bambona la eShepstone kodwa Amanda wayengeke esela eShepstone angesilaka. Uthi uyacela ukufuniswa indodakazi yakhe uthi sebeke baya nasemaphoyiseni ukuvula icala
ngokuduka kwakhe. Bengicela umuntu omaziyo la ekhona amveze. Saya la police station athi azobuyela kuthina amaphoyisa. Aqale athi azosithatha sisekhona eThekwini, aphinde athi asime kancane silinde wona azobuyela kuthina. Manje ke sisalinde wona amaphoyisa akakusho lutho. Kucelwa noma ngubani ongaba nolwazi ngomkhondo kaAmanda Nzama ukuthi ashayele izinombolo ezingezansi. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisegama lakhe. Owesifazane oneminyaka engama-61 61 yobudala uBadangele Masuku wasendaweni yasemacekane eNyatho nesifundazwe saKwaZulu-Natal uthi uDangele namanje njengoba ke funa kumnyango wezasekhaya ungenelele ulungisa umazisi wakhe kwathi esewushintsha wabuye sewumuntu oseshadile. Lona wesifazane wehlelo lesehlo kusukela ngonyaka ka2011 ngesikhathi ke eshintsha umazisi wakhe owabusa umdala kusukela lapha akaze kulunge. Uthi akaqonda ukuthi kwenzeka kanjani konke lokhu ngoba phela yena akaze nakanye akani. Umndeni wakaMasuku usola kuba budedengu umnyango wezasekhaya ngokubuyisa ipasi likaNkosikazi Badangele Masuku esewumuntu oshadile. Kuleli pasi kuvela ukuthi ushadeke noManganza Mbonda ashade naye ngonyaka 2003 eThekwini. Umama wahamba ayokwenza ipasi, sishintshe ipasi lakhe laselidala seligugile. Sekufanele sishintshe. Mase sishintshe ipasi, okay. Labuya seshadile. Malibe seshadile sahamba saye Home Affairs sasho ukuthi akusilona ipasi leli. Ipasi ebesishintsha ileli la kaMasuku. Leli selibuye lithi ushadile libuya kanjani because umuntu lo wasimazi. IHome Affairs yathi asihambe siyomcinga lo muntu. Sizomcinga phi lo muntu ngoba simazi thina. Ngazama ukuthi lilunge leli pasi, ngazama ngahluleka, ngaphela umoya ngaphinde ngama futhi. Ngaphinda futhi ngaqala phansi ke ngaqhubeka ngazama ukuthi lilunge. Still today alungi. Nakuba ke sithola isibonelo sabadala kodwa ke uthi kusukela ngonyaka ka2011 elwa ke nokuthi ilungiso lenkinga emahhovisi omnyango wezasekhaya kodwa kunhlanga imuka nomoya. Manje ukuthi ipasi lami ukuthi alibuyi kwenze njani kungiphatha kabe enhlizweni yami. Manje angisazi ukuthi fanele ngenze njani ngoba konakala izinto izingane zami manje zikhulile ziyayisazi lesi sibongo manje nami ngixakekile ukuthi kwenze njani. Sengiyagula manje ngizofa ngizokhishwa ubani emakhazeni ngizongcwatshwa ubani. Manje ngeleli pasi ngiyalicela ukuthi libuye. Kubuye isibongo sami. Ngazi ukuthi ngikwazi ukuhlala kahle nezingane zami ngoba le ndoda angiyazi ukuthi yaqhamuka. Sengineminyaka bengilisebenzisa leli pasi ngingazi ukuthi liyasebenza. Manje uma ngifika ngaleli bathi bakhomba lesibongo angisazi mina. Ngibachazele Home Affairs ukuthi cha angazi mina lo muntu bethi cha sisebenzise leli pasi ngibuye ngizohlala phansi ngingazi ufanele ngenze njani. Lo mndeni uthi unxusa kumnyango wezasekhaya ukubulungisa lenkinga obhekene nayo yokuganiswa ke kukamama wabo nomuntu ongaziwa. Egcineni kakhona ngicela ukuthi ningilungisele leli pasi ligcina lilungile ngoba nami ngiyasaba ukuthi angazi ukuthi kuyokwenzakalani mangathiwa nje manje uNkulunkulu uyamkhumbula umama. Angazi ukuthi kuyokwenzakalani ngoba ngimfakile emshwalensini angenze lutho. Ngenxa yezathu sokuthi leli pasi lingacwila yonke into. Kwakhona emakhazeni leli pasi ngomkhipha kanjani ngalo. So ingakho isicelo sami silapha ekuthenini ukuthi ngicela ningilungisele indaba yaleli pasi libuyele esibungweni sakaMasuku. Kuze kwashaya isikhathi sokuba kudaba lingene emoyeni ungakatholakali ukuphawula kumnyango wezasekhaya. Ezindabeni ze1KZN TV kubiNkosenhle Mthembu emacekana. Uyaqhubeka kumsebenzi wokwethulwa ngosonkontileka abazolungisa imigwaqo eMnambithi enhle nelikaMthaniya. Lokhu kuvele ngesikhathi kemiya kaMasipala Alfred Duma uzama sibisi kanye nethimba lakhe besabelele kemawadini ehlukene ukwethula osonkontileka. Lena ke ngeminye ke imigwaqo eyalinyazwa zinhlekelele zesimo sezulu kanti lo masipala kuthole ukuxhaswa kumnyango wezokubusa ngomsana neindaba zomdabu kuzwelonke. Uyaqhubeka umkhankaso wokulungiswa kwemigwaqo yakhele uMasipala Alfred Duma. Umeya kaMasipala uzama sibisi uthi umgwaqo waseZakheni uthatha imali engaphezulu kwezigidi ezi5. Siqhubekile nomkhankaso wethu wokuthula osonkontileka abazokwenza imisebenzi ehlukahlukene
ama-project ahlukahlukene la ngaphansi komkhandlu wase-Alfred Duma. Njenganje ngo-10 ekuseni umhlonishwa deputy mayor umhlonishwa ukhansela uSizwe Simelane ube laphaya ezakheni endaweni ebizwa ngokuthi kwaMayithanqaze la beyothula khona usonkontileko ozokwenza umgwaqo ohlanganisa uWard 3 noWard 5 okuwumgwaqo odla isamba semali engango 5,448,182 rand. Umgwaqo lo esiwenza ngohlelo lika disaster sidlulisa ukubonga okukhulu kumhlonishwa uVF Hlabisa okuyena ominister wakhoktha okwazile ukuthi masifake isicelo sokuthi simukelwe imigwaqo la bese esizwele sinikeza ke imali yokulungisa la. Uqhubeka ngokuthi kunabantu abazohlomula kule project abayishumi kanti kulindele ukuba ithathe izinyanga ezine. Bazohlomulisa abantu bakithi abazosebenza laphana bazoba ishumi 10 plus uCLO abazomqasha khona laphana okwabantu bakhona emphakathini. Ubude bomgwaqo bazokwenza u1.8 km. Silindele ukuthi ke esikhathini esingangenyanga ezine lo mgwaqo ubusuphelile ususebenza njengalokho kufanele kwenzeke. Umeya ke ube se town hall khona la edolobheni la ebenhlangene khona nabahlali bala kwaWard 22 ngaphansi kamhlonishwa ukhansela uZwane sizoletha usonkontileka nakhona. Uphinde baveza ukuba kuneminye imigwaqo ezolungiswa edolobheni eMnambithi. Nabo bazosenzela umgwaqo obizwa ngokuthi Newcastle Road okhona la edolobheni ozodla isamba semali elinganiselwa ku 6.5 million. Bona bazoqasha abantu abawu 14 plus uCLO kulabantu abawu 14 kuhlanganisa ke nama security. Khona manjalo bese cacisa ukuba lemigwaqo ingeminye ebithinta kakhulu ekucwileni kwedolobha. Mhlamba ngikuchaze ukuthi lemigwaqo le esilungisayo imigwaqo evamile ukuthi ibe nenkinga mangabe kunezikhukhula la edolobheni. Eminye yayo ke ayithinteki izikhukhula zokucwila kwedolobha ngenxa ukuthi ithe ukuqhelaqhela emfuleni. Kodwa imvula zika December 2023 njoba sazi sonke zaba zathinta yonke indawo nengavamile ukuflata yatholakala isiflata. Nokho ke le esendaweni la ukuthi umfula mangabe uchithekele khona siyakholwa ukuthi njoba siyilungisa ayisezukwazi ukuthinteka ngoba cishe sibonile ukuthi kulesikhathi semvula esesidlule size sadlula idolobha lethu lingaqilanga. Lokho kusikhombisa ngokusobala ukuthi esikwenzayo ukuzama ukulwisana nokucwila kwedolobha. Kubi kuthobeka dladla indaba ze1 KZN TV ngisemnambithi. Asiphinde silishelele etolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele nabesilo kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo kezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Beyiqinile ezokuphepha eMabhida eThekwini. Bekulindelekile ukukhethwa kwaMaroma. Kanti bahlinzekwe ngeinsiza osomabhizinisi eTilehe. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.27 maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-20.62 kupondo waseBrithani, libe ngu-24.25 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ngu-$3,338.98 ounce, kuthi intengo engahluziwe yona kube ngu-$62.12 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uhlalo weSAFA eThekwini KwaZulu-Natal uMazwi Mkhize uthi ubudlelwano ababuqala nebhange Standard Bank ngeke busize bona kuphela kodwa kuzophindeka kufundisa nabantwana ezikoleni ngokubaluleka kokuphathwa kwemali. Ukhabazela usho lokho kwisithangamisa bezindaba ebesibanjeleke eThekwini. Lobudlelwano ophakathi kaStandard Bank noSAFA eThekwini buzophinde buvule nethuba lokuqeqesha onompemba abasebancane. Zizodlala zonke izikole ama high school
wonke ama-high school adlala ibhola ngaba awalezo y'kole nanithi ezabele ngo-Model C eyiselokishini eyisemakhaya zizodlala ngokwemingcele yomnyango wezemfundo kunama-security bahambe baze bayofika phezulu kuzodlalwa kanjalo nje sisizwa umasipala-ke ngey'nkundla ukuthi zibe sesimeni sokuthi kuyadlaleka sisizwe na uSAFA-ke ngokuthi phela nompempe baqhamuka kaSAFA okunye engikulibele ukuthi uStandard Bank uzosiza ngokuthi qeqeshwe o-referee abancane ake kube khona u-referee nje ona 16 years ozofutha impempe ke kuthiwa kudlala i-final ey'kole idlaliswa u-referee ofunda esikoleni esithize ese-qualified hayi ukuthi u-referee nje iphasile i-fitness test wayiphasa ne-exam le bhalwa o-referee hayi ukuthi ngoba umncane bese yafakwa. Ungqongqoshe wezemidlalo uthi ngokwabo bafisa imidlalo efuze lena ikwazi ukuhlonza ikhono entsheni. Into yokuqala i-talent identification, i-talent progression, nokuthi ke i-talent leli bese liba sustainable. Sifisa lokho ngoba masikhuluma ngo-17, 18, 19 ilapho i-talent ekufanele libonakale khona lipholishwe khona. Umengameli weSAFA kuzwelonke uncome ubuholi beSAFA eThekwini ngobudlelwane babo ababuqale naleli bhange. This is the first bank that giving support at grassroots level. So I want to thank you. It's certainly a visionary step. This is laying the foundation of not just football, laying the foundation of the country. And when we talk about youth and school sport, that is where we must focus, and we are happy that at least one of the banking companies in South Africa has seen it fit to join the incredible efforts of Mr. Madhu Mkhize. Owebhange usibakhele ubudlelwane kwabakholwa ukuthi ezemidlalo ziletha ushintsho entsheni. Standard Bank proudly sponsors the tournament because we believe in sports as a force for unity, discipline, and opportunity. Football is more than just a game. It shapes character, fosters dreams and aspirations, keeps our youth engaged in positive pursuits. Through the competition, we aim to invest in young talent and their futures. Imidlalo yezikole kulindeleke ukuba iqale madoze. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuchannel 261 ngiseThekwini. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalendeleka. Yiyani nabakaqamba lankomo zilahlekile zodliwa umdleba kaSoshangano kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.